Indoda wami umama. Phakathi kwamabili sebezithumela lezo zibhobo namakhanda ahlula amaphilisi. Kuyavuka wami umama aguqe phansi ngawo womabili awushaye umthandazo awubhekise emazulwini. Wathi Nkosi noma sezingihlaba lezipikili bengibingelela ngensini abaFarisi kodwa wena usazoluthola udumo kimi ngoba kimi uwena umsindisi. Bathi lapho esengimoya ekhuluma ngezilimi ashangena ubaba endlini esememeza ehamba edidizela edakweni yamaphepha ehluleka nawo ukuzimela. Impama umama azoyithola membingelela. Isibhakela sizolandela emshaya embhanqa namafasitela embhaka embhakelela amacala angazange awenza. Aqhubeke kodwa umama nomthandazo ngisho izinyembezi seziziphumela. Athi Nkosi noma sekusinda kwehlela ngisoze ngayekelela ngizoqhubeka nokubekezela ngiyazi wena lo mthwalo uzongithwalela. Ngisho izifungo engazenza sezingimangalela kodwa ngizobekezela kuze kube sekupheleni kwale ndlela. Asule izinyembezi athathe igawuni afake uphaqa ahambe ayobeka amanzi okuhlamba abuye awanikeze ubaba. Amlungisele nendawo yokulala amnikeze ukudla azi kahle ukuthi ubaba uzonqaba. Kuthi ngey'ntatha amanye amakhosikazi elele ethokomele namadoda awavuka owami umama kulowo mnyama aye kophanda. Lapha ekuphanteni uvika izimpama zamagama abantu bemxhapha ngezinhlamba bembiza ngamagama aziswana bezama ukumphuca lokho okuncane asuke ekuzama kodwa nakhona uyabekezela athi lobuhlungu bami bophenduka isibusiso ezinganeni zami ngoba ngifuni zona zikhule zifane nami. Indoda wami umama ngisho endaweni sebemphendula inhlekisa anganongena imizi nemizi edayise ehlanganise epatanisela thina imali ukuyorejista. Bathi bantu abami ngisho ngingenalutho kodwa ngizofaka umfutho ukuthi ngithole imfundo ekugcineni nani nibe utho. Phela mina ngakhula ngilusa manje angilitholanga ithuba lokufunda kodwa njalo ngizovuka noma ngigula ngizoya kophanda okuzongivimba koba ngukufa. Abheke osisi wami mese ethi kubo, zingane zami ngifuna nizimele la emhlabeni ningene emshadweni sekuhluzekile la kumina emqondweni. Uma kukhona enikufunayo niziphikithe nini emaphaketheni kodwa phela nizithobe emadodeni. Lokho kwakwenzeka ekuqaleni futhi kumile nje kuze kube sekugcineni. Abheke mina mese ethi mfana wami uzungamshaya wesifazane noma kunzima ukukhontrola ukudinga kwakho ungavumeli ukuphendula isilwane. Umthando wesifazane ungamthandi njengoba ufuna nilale kodwa uqinisekise ukuthi emshadweni akahleli njengoba esenzela izingane. Izingane zami njengabazalwana nokwazi ukuthi uNkulunkulu mesakhona soze nabazintandane kubo bonke omama bakhona kulo mhlaba abashada nabadivosa including nalaba abangcwaba laba abasala nezingane kwaphoqeleka ukuba baphenduke obaba emakhaya. Omama siyanithanda noma simncishe imali yokudla niyaqhubeka nizincishe ukudla nisithandazele noma singanazi. Kwindoda wami umama. Ngiyabonga.